Siyabingelela ngaso lesikhathi njengemthombeni media. Ungakhohlwa ukuciphiza ufollow uthole ezinye zezindaba esuke sifakile ngaso lesikhathi. Ezinye zezindaba ezivezwe laphana undonakazi. Uzokhumbula ukuthi sekuqinisekisile futhi waphinde wakuveza noma wakudalula laphana ekhasini lakhe lika Facebook ukuthi next week ngesonto lelizoqala obekade kuyizolo kuyisonto, kusho ukuthi kulo leviki esikulo namhlanje kulo ngempela kulo leviki lomhla ka5 uqinisekisile ukuthi uzongena e-studio. Waphinde futhi wakuveza, waphinde wakudalula ukuthi uGandaganda uyadedela naye laphana ngomhla ka1 February. Kukhona into ezophuma kaGandaganda ngomhla ka1 February, wasithi yena uzobe sekhipha ngoGudu. Yazi ukuthi uGood Friday kusuke kwabaculi abaningi noma amaciko amaningi ededela ama-album. Amanye akhipha kanye ngonyaka ngoGudu, abanye bakhipha kanye ngoDisemba, njalo njalo. Abanye bakhipha ngababili, akhipha umuntu ngoGudu nangaye uDisemba. Manje futhi sihlabela phambili ngakolunye uhlangothi elivelile. uNdoni ukhiphe isingili ethandwa kakhulu, iqhweqhwe eyenza kahle kakhulu laphana ku-YouTube, ehleli nje kahle. Sekushoda kancane nje ukuthi ishaya imiliyoni, yenza kahle kakhulu laphana. Uthi mayefika e-stage abantu bafunele iqhweqhwe, ingoma ethandwa kakhulu abantu, eshaya ngoshuni ohlukile, eshaya ngesiqi esihlukile, ngisho nendlela yokusina beliqembu basina ngendlela ehlukile. Kusho ukuthi kukhona lento uNdoni ayispayisile neteam asebenzisana nayo noma bamisene nayo noma athi ukuyifaka kancane emsebenzini wakhe. Kuthini ukuphala kwakho ukubona abaculi bekhula imihla namalanga beza nezinto ezihlukile, abaculi bekhula imihla namalanga endimeni, bekwazi ukuthatha amaciko noma bekwazi ukuthatha izingane bafake khona la kuthiwa kusini, bese bekwazi ukuthi futhi bazenzele izinto ezinhle. Futhi enye into esingeke sayikhohlwa enhle ngoNdoni ukwazi ukuthi uyakwazi ukuthi akhulisa amantombazane la esuke ekhulisa khona amantombazane ewafaka endleleni eright. Lezi izindaba ade siphethe ngaso lesikhathi njengemthombeni media. Ungakhohlwa ukuciphiza ufollow bese futhi uyasubscribe lapha ku YouTube.